Because because only ngeke ngibafiti kube fair ukuthi mase ngiyibhalile incwadi seyise library. At least akubikwe mina umsebenzi ukuthi ngisebenze khona library. Lento yokungakholwa nayo kukholwa. Khona abantu abangasothi. Yeah, qinisile. Akayi ephakameni. Qinisile. Akayi eZayoni. Kusho ukuthi lengilosi yakhaqa eli. No, le mpandla hayi ukuthi eyasezayoni. Hawu. Empandla. Ikhona kodwa iningi. Wonke umuntu unayo impandla. Uyadalwa enayo impandla angasothi eZayoni. Njengoba Omuntu uthi bakhona eManazaretha ngenawo impandla. Ayimina nempandla. Yabo naye abantu bakithi hayi. Ekufundeni nabela. Hayi ngapha ekufundeni. Yabona mawunencwadi wadayisa 100 incwadi esiZulu. Udayisile ufune ubonge uncongcozo uhlaba imbuzi. Incwadi zesiZulu. Abaningi obacelile futhi ukuthi abayithe. abangani bakho ifamily abasupportayo. Anyway, welcome. Why inhleka namhlanje guys? Hayi usekesigqoko. Sam. Oh, hayi. Awujwayelekile. Mangasithwele. Ngisithwele kodwa. Hayi awujwayelekile ufaka isigqoko. Oh, hayi kepisi. Ujwayeleke uma ufaka ikepisi. Serious? Yeah. Khona umehluko khona? Noma ungemkhulu kodwa ukhona. No, I agree. Angijwayelekile mangifaka isigqoko. Because sekube emakhazi ikhashaneni ngani. La ngajwayelile khona la ngaqhokela utho khona. Hayi, Yeah. Mangathiwa ngiyakhumula manje hayi angijwayelekile. cha nami impela ngeke kubone uma ungafakile isigqoko noma ikepisi. Hayi. Athi yona lensizwa. Umsizo. Yini unempandla? No, lento yamakepisi guys negqoko iyafana nama weave. Fune silikhuluma iqiniso. Iyafana nama weave because uhlala nentombi efaka iweave. Yeah. Thoni njalo hlala naye efaka iweave. Njalo hlala naye efaka iweave. Ngelila ngiyibona ngasefakile iweave. Kube ngathi Ubani manje? collusion. Iyafana nama weave. And also mangabe lento yegqoko ujwayele ukuyigqoka, you end up ufila ngathi khona into wrong mangabe ungasifakile isigqoko. I-confidence yakho iyancipha. So ngiyaba understand abantu besimama bafaka ama-weave I honestly understand this because when you get used to this thing and abantu besebejwayele ukubona unjani confidence yakhe ikhula ngoba ugqoke leyo nto leyo. Nami hayi ukuthi angeke ngiphile kukhona inwele. Kodwa into nje siyangena egazini ukuthi kufanele ngigunde mangizwe ngazathi khona inwele la ngazathi khona into eshodayo khona into lahlekayo nje kimi. Impandla kodwa khona. Siyayizwa leyo ichazayo kodwa nempandla. Ikhona lo kodwa hayi phela leyo ukuthi ngigunda ngoba ngibalekela akafiki lapho. Hayi umuntu nami ngiyagunda ngishaya i-chiscope ne. Wala mina ezami nginwele ngiyayiyeka zikhule zibe kancane yabo zithi ukuthi bese ziyaluma. Lokho kuthi brush. Zibe yi-brush. Bese ziyaqala ziyaluma bese ngiyagunda yabo kodwa umuntu ngikundiswa lokho. Hayi. Luma. Wena ayimile zakho. Ayimile? Hayi. Okombona magolide nenwele ezimilile. Nokuthi ngeke ngimile la kule phathi lela phezulu iyacwebezela ukuthi ayikho ayimili nwele kaXabhasha. Ngisho ukuthi impandla. Yeah, impandla egundisayo. yabo nje phezulu impandla. Yeah. Yabo la bafundi basezayini. Yeah. Futhi kahle lento iyalandelana yasebiyoni. Futhi iyalandelana. Into zalwa nayo kahle. Eyobuyoni. Mawuzuthatha ukubheka ngoba yabo umagolide noma ngambuka nje. Ehambele emoya. Akeke ukuthi umfundisi
wase-USA unoma wase-charismatic church whatever uvela uthi guy isiyoni lesi uyambona nomfundiso ngizothini kulabo abakuthiwa basindisiwe yakwazi ukumbona ya yabona mangathiwa nyamane bafundisi no5 la okay isithi abafundisi abawu5 ngikhethela isiyoni bengagqokela into zakhona begqokela into zabo nje abayigqoka every day ethi ngikhethela isiyoni ethi ngikhethele umfundisi osindisiwe khethela iNazaretha bethi ngikhathela iNazaretha yabona akhona godayo bakhona uthola ukuthi bawuphulile nje umthetho but ngeke abe umfundisi ke lo ngeke abe umfundisi kodwa usonta khona unogcobo lwakhona kodwa akagcotshiwe ukhonza khona ngifuna ukusho njalo kodwa akaswena umfundisi ngoba ngeke ube umfundisi kwaShembe ungenaso isihluthu that's impossible ungabi nasihluthu kusho ukuthi uphula umthetho now awunako ubuhlakani because ikhona lenkolelo yaShembe ukuthi ubuhlakani bukhona la emilini so awukwazi ukuthi ungenabo ubuhlakani ebese siphinde sikugcoba sithi umfundisi ngoba yabo nje ushaya impuculo kanjalo kaShembe nje isDDD hayi ukuthi ilokunjani uyistulantethe hayi ukuthi ngizothi nomthetho wakhona ukuthi fanele lo mthetho kumele usuke somewhere amandla senweleni khona uBsamsoni there angazi ekhumbula indaba yaSamson ukuthi amandla akhe ayesenweleni I'm quite sure if you can go back with theory yakhona kaShembe khona la ukuthi khona sithatha la abazokhuluma ngakho ngoSamson khona la uma uhlehla ubona ukuthi Samson mhlawumbe khona asazi kodwa phela manje mina yini oyibonayo kimi ukuthi masezayo noma into engachazeki kodwa mhlawumbe ngempela lento ekuthi ugcobo ikho abanye befundisi ongasiyona sezayoni khona ombonayo ukuthi hayi kodwa lenkabi ngathi umfundisi ibandla nebandla thiwa indlozi ibandla nebandla linenglozi yalo kushuthi mawusote ezayoni umbathwa ileyo nglozi yasezayoni nesabelo sakho nje saseziyoni mawukaShembe umbathwe so bese leyo nabasindisi bese uthatha mhlambe indlela leyo ngilosi ebukeka ngayo bese iyahaqa ohaqiwe uhaqwe leyo ngilosi uzothi ayikho into ngoba akusiko baze ngani ukuthi uqinisile azike ngani ukuthi wena uzoba umfundisi wasezayoni ngoba phela impandla into ozalwa nayo kusho ukuthi lengilosi yahaqa le mpandla hayi ukuthi eyasezayoni eyempandla ikhona kodwa iningi wonke umuntu unayo impandla uyadalwa enayo impandla angasonto ezayoni njengoba omuntu bakhona eMaNazaretha ngenawo impandla ayimina nempandla hayi maningi kodwa phela izayoni namaNazaretha ilona yakhona icishe ifana ingilozi yakhona mhlawumbe ziyazalana kodwa ke phela masuzolandela umlando weSiyoni nowamaNazaretha kuthi akube izinto ezithi ayisondelane uma singakhuluma nje ngalokho nje kukodwa ngenza ukuthi ingilosi yona kunezinto ezithi ayisondelana ngoba izayoni kudala zayiqoka umNazaretha lokho kwakaShembe hayi futhi kudala yazi ukuthi mina ngikhula lezi zinto uma esonto ezayoni umaye wayibiza ngomNazaretha lento athi lethana uNazaretha owami namanje kusabizwa ngami yazi ukuthi ngibhekisa into ebengingayinakile yabo nje lokho esesibiza ngakho thina ukuthi kahle ngamaNazaretha jazz ningamaNazaretha izayoni namaNazaretha ingakho ngithi uma ungaya kumuntu onolwazi ngempela ngeSiyoni
neNazareth. Makes sense manje. Yeah. Makes sense. Nani icathulo asifaki icathulo esontweni. Sezama manje ukufaka amatekunyana benzani but nje yebo uma singena esontweni kodwa ziyakhunyula amaNazareth la ay private school. AmaNazareth who decided ukuthi thina sesingcono. Asiphume thina yes vele inyawo sisonta ngazo kodwa ngeke siswe ngazi ekhaya. So ngena sesingena nje endlini kaNkulunkulu ngazo. Futhi sokunda thina. Le yokugunda asinawo umthetho ezayigunda ukuthi asigunde noma singagundi. Uyayigundela uma uthanda uma ungathandi awugundi. Kodwa ikhona into elinka iSiyoni neNazareth. Yeah, I get you. Yeah. Ikhona into elinka ngoba kuyenzeka uprofethwe kuthiwe kufuneka umNazareth. Hayi lamajazi siwagqoka. Kuba kufuneka prophet sithi kufuneka umNazareth. Yabona mase kufuneka umNazareth isuka isilandwe emumva empandeni yaseSiyoni la isuka khona. iSiyoni besigqoka umNazareth. And ukhuluma iqiniso yazi uma usezayo ne kukhona isiprofeti esaphuma wathola umNazareth nale nto lesithombe lesi Ifoto leyo nto leyo unakho But akasondi kahle. uyaya kodwa kaShembe khona nje ama Saturdays anokuthi nje ngihamba ekhona kaShembe. So wena umuntu osindisiwe ukuphatha nje. Asifake wena ke as a charismatic what faith mission whatever ukuthi uma wakhe afake yeah manje uthini ukuphawula kwakho ukuthi uma wakho uyiSiyoni kodwa futhi manje ngilapha esefaka umNazaretha njengomuntu osindisiwe. Cha bandla mina angisona lo muntu lo othi usindisiwe bese egxeka abanye abantu. I respect zonke izinkolo zabantu. Ukuthi wena unqume ukuthi kube kanje noma kwenzeka ukuthi ngoba nami angeke ngichaze ukuthi ngila ngikhona namhlanje ngoba kwenze njani, but I decided ukuthi okay ngizoba la ngoba into engathi ngiyaunderstand. So now you understand lokho I respect leyo nto leyo. Usho ukuthi uvumelana nami lento ngihlale ngisho ukuthi ukholelwane it's a decision. Hayi ukuthi khona into you just decide for whatever reason ukuthi nakhe ngizokholelwa kuwo. I decision. Kunezinto ezingenzela isense. Akho moyo ukuthi kuwe kuyayenza isense njengeSiyoni ukuthi ube iSiyoni. Kima kuyenza isense. So mina ngizoya kuloko angidecide konke kuyasiza. Just a decision. Ngoba lento yokukholwa igama nje lithi ngiyakholwa. Lilodwa. Li-personal kabi. Li-personal. Yeah. Lilodwa. Has nothing to do with a certain group of people. Yeah. Lilodwa nje mina ngiyakholwa. Bese ukuthi ukholelwa kwini. Yingakho ke ngimvumela uNgqimethi ukuthi yena akayona lenhlobo ejajayo. Yeah. Ngoba kahle vele yabona lento yokujajana ekukholweni iwrong. Ngoba igama elithi ngiyakholwa likhulula ukuthi ungakholwa noma phi kuleyo nto okholelwa kuyo. Ayikhona abantu abakholelwa edlozini. Ukholwa ngoba uyabona ukuthi uyasizakala. Yebo. Khona umuntu ongakholelwa edlozini. Yeah. Akakholelwa edlozini ukholelwa somewhere. Yeah. La sizakala khona. Ngoba into ingokukholwa. Phela ukholwa kahle ukukholwa into ongayiboni. Yeah, ngithi igama nje belikholwa nje because vele awuyiboni lo. Ufuna ukholwe ukuthi ikhona ungakazi uyibona. Noma yini. Noma kuthiwa yini okholelwa kuyona. Akudingi ukuthi uzuyibone bese uyayikholwa cha. I decision lethu yeswa ngithi decision ukuthi uyayithatha ukuthi that's why uzothola abantu abaphumelelayo eZayoni, uthola abantu abaphumelelayo kwaShem, uthola abantu abaphumelelayo koNqo, uthola abantu abaphumelelayo abangasonti. Unqoma umbuzo uthi uJesu wami akahlulwa yilutho kuye, but mawuhlangana nomuntu wakaShem uzothi uShem unyazi mina make ngabiza unyazi akukho la ngingangeni khona
kodwa nokaJesu usho njalo manje akukho la ke kuthiwe khona ke behlangana kube yicompetition yokuthi okay oza ke noJesu ke akeze ke nabaka ZCC abeze nabakwaShembeka ke kibe necompetition yokuthi ke kini nobathathu ubani ungahlulwa yilutho uyabo uthola ukuthi mase sebebekiwe bobathathu bonke baphumelela impela ngalendlela yokuthi nani nasho ukuthi base baphumelela labantu so ngoku mangabuzwa kalomqondo ukuthi umuntu uyamjaja usuyabuza ukuthi mangabe ukuthi iwrong lento yena ahamba kuyona fuze ngabe phela into zakhe zibe right fuze ngabe lo mina engimkhonzayo uyishutha down lento ngoba akayifuna ufuna ahlahle yeah because wonke umuntu ukholelwa ukuthi inkosi yangempela ile yakholelwa kuyo so umuntu nokuthi umuntu osonta kaShembe but uShembe uyanibona yabo asho kubantu abangasondi kaShembe because enqondweni yakhe yonke into icontrol uShembe nalokho lelo kuJesu athi uJesu niyophendula ngelinye ilanga even kuwe ongakholelwa kuJesu ukholelwa ukuthi uyophendula ilanga kuJesu for ukuthi awukholelwa ngani ngoba inkosi kuye yodwa futhi it's personal this thing and manje ibhlungu ukuthi ipersonal ngendlela ukuthi engqondweni zethu sitshela ukuthi lento iglobal kanti ila isengqondweni ikuwe lento yongakholwa nayo ukukholwa khona abantu abangasondi qinisile akayi ephakameni qinisile akayi eZayoni bangaka abantu la ngaphandle abangasondi kodwa abaphumelela ukudlula abantu abasondwayo nabo bayakholwa bakholelwa yilokho abakholelwa yikho ngendlela right ngayo une peace emoyeni unayo yonke into futhi ngendlela right ngayo kuyo yonke into yakhe akahaleli wakalangazeleli ukuyokholelwa in something akasiboni isidingo kulento akuyo nje uyasibuka nje thina siyesontweni indoda endala enonkosikazi seyinengane ezindala enganga uthi angikwazi mina ngowesonto kodwa iphumelela into ongayazi kwenzakalani futhi uyambona ukuthi ayikho into emhluphayo because yeah so it's very personal guys it's personal singaba nje igroup sivumelana ingoba sivumelana ukuthi sikholelwa sonke kuleyo nto kodwa at the end of the day when it comes to indaba enokholwa it's about you and whatever that you believe in nisesontweni ni 100 it's about you personally and kukhona abantu abasesontweni bebonke benjalo kukhona ongakholelwa kulento le oyiquestiona imihla namalanga kulento lenithi ne ukhona nje just ukuthi uyahlanganyela nani yeah phela at the end of the day isonto is just indawo yakuhlangana khona abantu angifuni ukuthi kuyafana naseTavern but yila abantu abahlangana khona naseTavern bahlanganele ukusonga ireason yokuhlangana umehluko bengahlangana eTavern kodwa kuhlangana abantu ireason yokuhlangana is different from la bahlangana esontweni but indawo yokuhlanganiswe you meet people leso abantu behlangana esontweni bashade leso abayi bahlangana eTavern eClubini bashade ngelinye ilanga it's where you meet people leso abantu behlangana eTavern begcine behlangana be-run ama-business together bahlangane futhi nasesontweni and still run businesses together it's where it's a social ngothini into yokusocialize is where you meet people and you social hlangana abantu la ukuthi mina mangayi esontweni angisakholelwa kuJesu as a Christian akusho lokho mangikholelwa kuJesu ngikholelwa kuye noma ngaqala uJanuary kuzokuba uDecember ngingayanga esontweni but ngikholelwa kuJesu yeah but manje ke lokho inkolo ke ihlupha la ifuna uprove kanjani ukuthi uyakholwa ukuthi uye esontweni ifuna iprove uyohlangana yabona imangathi usuhlale nje 2 years ungayi esontweni uhlangana nomfundisi wakho uthi hayi umfundisi njalo ngisewumKristu uzothi umfundisi ukuthi njengoba ziningi izinto ezikhona nenkolo ngakuzibuza akusho lutho lokho mangikholelwa kuJesu ngiyabuza ngeke-understand but kumunye umuntu obukayo njengoba ngisho ukuthi let personal kuwe wena you 100% noJesu kanje uyathandaza every day uyafunda iBhayibheli uhamba kanjalo it's personal to you but somehow inkolo iyakuphoqa ukuthi ufuna uprove ukuthi ukuleyo angithi futhi exactly because wena noJesu vele ninayo relationship isonto uma yethu umsuthu ufanele uprove isonto
angithi lifana mhlambe neorganization fanele uprove ukuthi usekhona yebo esontweni ngoba uma ungasekho kufanele kucace ngokuthi into ezokuvelela kwi-organization yethu asisakwazi uku-attenda yes asisakwazi uku-attenda qinisile but le ekaJesu it has nothing to do noJesu it's about labantu enihlanganyela nabo egameni likaJesu bese kuba ukuthi prove ukuthi useyiphatho yonke into enizobe niyenza nenze ndawonye njengestokfela ungasakhokha estokfeleni futhi awuseyona ingxenye yestokfela akusho ukuthi awusenamali akusho ukuthi awusenamali akusho ukuthi imali futhi awuyithandi wala uyifuni kodwa nje ufuna ube khona sikubona ukuthi useyiphatho estokfela ukuthi ukhokhe imali uke something is to do with abantu esiphila nabo ngokwenyanga and then ukukholwa nanokuthi masenihlangene seniyadumisa because nikholelwe entweni eyodwa at that time niyavuselela yeah it's basically just like that's why I always tell people ukuthi wena xabhasha unabantu mangathiwa lento yezulu ikhona unabantu esobafica ezulwini esingaba expectile ukubafica ezulwini because thina sicabanga ukuthi lento yokukholwa bebengakholwa yabona because bebengeze esontweni engqondweni zethu abaye ezulwini uyazi ukuthi lento yokukholwa ihlula nabantu abayayo inkinga lento yokukholwa lo isho nje ukuthi kunabantu esiyobafica amina nongifica khona ngithe nje eduze kukaJesu ngithi ethi Jesu ubani obaziyo abebengikhonza kahle ngeqiniso ebuze kimi abuza ukuthi ubani obaziyo laba beza lapha ngithi nimangale nifice empela insizwe ngaze niyibone nje esontweni lento yokukholwa esontweni ngiyaye ngisho mina ukuthi emabandleni amaningi kungenzeka ukuthi u90% kwabantu abakhona lapho abakholwa kunabantu abaya enkonzweni for status just because enkonzweni kanqo kukhulunywa isingisi igqoka ama-crocs ubukeka as umuntu onemali onjani and then join there uzoba njalo lapho nje but inhliziyo yakho ayishintshi izenzo zakho azishintshi yabo lento ibuyela kulento esishoyo ukuthi it's just a people that you decide to socialize with obone ngathi bahambisana nalento ofuna ukuyenza wena ukuthi uthanda ukugqoka ama-crocs esontweni ayagqoka ama-crocs kulela sonto so I'm just gonna go there ngiyodumisa nabo because ukuthi uthanda ukugqoka ibhuluku mhlawumbe leli sonto aligqoka ibhuluku kodwa kulela liyagqoka I'm just gonna go there that's why ekhona yonke inhlobo yamasonto ngibone nje kade ngangithi ayisekho khona sonto ekuthiwa ihabula church labantu abaphuza utshwala likhona liseMamelodi ePretoria likhona lisa operator right now so uyabona ukuthi ngiyaphuza kodwa manje ngiyithi mangilapha esontweni bese kuba khona amavesi avulwayo bese mhlambe yangilimaza nje kulimaza ngokuphuza ukuthi angaphuza khona lele linyeke elithi alinankinga nokuphuza woza notshwala bakho sonda siphethe hayi mina njengomuntu ophuzayo ke ngiyakhona kuthiwa makuthiwa amen kuthiwa Amstel alazi ngiyakutela check shuthi umthetho nawo asebeyibekele wona kwi-organization yayo uNkulunkulu has nothing to do with that angisho ukuthi uNkulunkulu it's a decision baliphatha iBhayibheli phatha iAmstel ngapha uphethe iBhayibheli mase sesikhuluma iqiniso iBhayibheli kunamavesi awavulayo lapha umfundisi wasehabula akhona eBhayibhelini avumayo utshwala eBhayibhelini njengaleli elivuna amatuyo nokushiswa kwangwane ekubeni kukhona abalifundayo bethi akufuneki lokho kukhona futhi elinye nalo ungangena kuTikTok uzolithola elabantu abathandana nobulili ofanayo asekhona akasemaningi elabo nje bavula bona amavesi akhona futhi lapha eBhayibhelini athi ayikho inkinga with that bazokuvulela bona ungasho ukuthi alivulwe yimi angilazi but bona bashumayela bayawazi ukuthi there is nothing wrong with ukuba ukulala nabanye abantu bobulili ofanayo eBhayibhelini la umavesi enikhuluma ngawo yazi kuyenze ukuthi ivesi libhaliwe indlela elitolikwa ngayo ulitolike livune wena
ngiyawazi yabona uba ngithule ngiyawazi lawo mavesi wena manje mawatolika nami mangase ngilitolile Exactly. uzothiwa yabona exactly. ake ngenze isibonelo kunevesi eBhayibhelini lithi ntshontsha ungabanjwa likhona serious serious kodwa angithi uyezwa manje sengifuna uku-interpret uzofuna livune wena leli bandla okulo leli bandla yeah kodwa kube usebandleni legebengu mhlambe entshontshayo belizofundwa nje lishiwe lapho kuthiwa ntshontsha kodwa ntshontsha ungabanjwa mina kule nkolo yami nendlela yokulichaza ukuthi ngoba nginento ethi into ebhaliwe phansi ukuze niqonde kangcono kufanele nithola umuntu oyibhalile. So kwinkolo yami sinenkolo yokuthi konke okuseBhayibhelini kuphefumnyelwe uNkulunkulu yeah ngokukamoya oyingcwele. yeah So sinento ethi uma sizochaza amavesi kanjalo avuna wonke umuntu bese sifuna ukuconnecta kumoya oyingcwele ngoba sithi umoya oyingcwele uzositshela ukuthi kuthiwani la. yeah Yabo. So if that guy from Khawula Church engasho exactly the same thing that you are saying ukuthi the reason why sisho kanje is because ngiconnectile because kusho yena uzomphikisa wena naye athi asho lento eyishoyo uzothona unamanga ngoba yini ingakho ke wena yini singakuphikisa wena ingakho ke ngike ngithi mina yabona uma ukholwa kufanele udlule naseBhayibhelini ukholwa uzudlule ngoba eBhayibhelini kunezinto ezivuna wonke umuntu uma ekuchazela hayo into emvuna eBhayibhelini you get everything yabona bathi iBhayibheli is a book of wisdom iqinisela imsulwa lelo there is everything there that you can use to achieve noma ufuna ukumanipulate or ufuna ukwenza lento ufuna ukuyenza and ayikho into engekho eBhayibhelini iBhayibheli iBhayibheli enye into alisho into eyodwa enye into alisho yazi ungabakhipha abantu esontweni abenza izono uthi abafuneki esontweni akhona amasonto anjalo kodwa lona futhi bese lithi wozani nazo ziyofika ngaphakathi ihlanzo yabo uma seniza nazo sekuza ama prostitute sekuza wonke umuntu yabo yonke into ongayijaja ngokuthi isono athi ongenasono uze athi ongenasono akamkhande ngamatshe yena qala ongenasono akamkhande yena thu akekho angithi wamkhanda lapho akekho wamkhanda ngoba wonke umuntu wavukela ukuthi ayikhona into errong uyacabanga na ukuthi ikonje kuseni ngathi uyinhlamba bengenza isono kodwa ke nabo labantu kwakushiwo kubo lokho babekholwa ngempela ke laba bantu kodwa manje bamkhandanga ngani ingakho bengamkhandanga yabona kube kwakuyilabo abantu bamanje babezomkhanda babezomkhanda babezoyifuthi should bona babe nalento ukuthi vele nami ngisoni vele azoyifihla. Is it nice guys ngibuza nina is it nice to phila nje wazi ukuthi uyisoni like every day when uyisoni wazi ukuthi uyisoni yeah hayi akukho nice kodwa into ekwenza ukuthi uqhubeke ukuthi uyazi ukuthi izono zathethelelo like you will repent yeah but uyisoni that's you usho ngoba iBhayibheli lithi akekho umuntu ongenasono yeah no yazini enza ukuthi ngingabi nankinga ngathi into eyenza ukuthi ube nenkinga ukwazi isono osenzile unembezo yakudla ukuthi ngibulela umuntu yabo but leyo ukuthi nje iBhayibheli lithi akekho ngenasono mina ngazi ngoba wazalelwe esonweni mina ngaze ngicabanga wazalelwe esonweni Hi guys, let's go back to the Bible. It was actually podcast. We're just passing actually. Let's go back. I don't even know.
Yeah, but it just came. Leto phela isukele empandleni. Yeah, it's inkinga impandla. Yeah, that's the reason. Hayi ngoba khona umfundisi. That's the reason why. Ugcobo lwami luvele lwanehaqa. Lwalanda lunamandla. Hayi uMandla mfundisi yavuma. uMandla ngempela. Mfundisi inkinga yakho phela lento mfundisi uMandla. Mhla yi-2023 ne? Hayi lesiganga namhlanje. Friday ne? Friday. Namhlanje guys bengise kwi-book launch ne? They were khona umjito owelauncha incwadi yakhe ayibhalile. Yeah. Khona ke abantu base library because ngicabanga ukuthi basebenzana bonke makubhalwa incwadi all this. So i-launch was done eholo and bakhona ke everyone is there. Department of Arts and Culture bakhona lapha launchwa ke incwadi kaBafolo, a very nice book actually. Ngisafuna ukuthi sizokhuluma naye ku podcast because I think it's very interesting. So while I was there ngifikele nje umcabango ukuthi ngibuka abantu basebenza ema library ne bebekhona na basebenza phansi kamasipala, so they get paid, they have a salary, but right nje bahamba ngemoto abanye, everything is fine ne, and lapha bekhona ababhala abanye ne, most of them ngiyabazi and I know most of them vele bayahlanganisela. So in my mind angazi ukuthi why was I thinking lento engicabanga, but I was thinking ukuthi is it fair ukuthi labantu ababhala incwadi abaholi noma ngibe kanje labantu abasebenza library bahola kakhulu kunalabantu ababhala incwadi? Is that fair? Because mawuyibukisisa kahle uma ngathola abantu ababhala incwadi baye ukubhala incwadi, labantu abasebenza library angeke babe nawo umsebenzi. Kodwa when it comes to ekutheni ubani othola umvuzo omkhulu, ufuna sikhuluma iqiniso, umvuzo omkhulu kulo muntu osebenza library nalo obhala incwadi ebekwe library. It's like bazongixolela angisho ukuthi ba ma security, but it's like I security eligada lezi incwadi ilona eliholelwa kakhulu kunomuntu okhiqize lento lencwadi, lento emenza ukuthi ahole. Yeah, is that okay? Is that fine? Because funa sikhuluma iqiniso, abantu ababhala incwadi don't make much money. Funa sikhuluma nje, especially South Africa. Sikhuluma nje iqiniso kahle. Yeah. Is that right lokho bafethu? Angisho ukuthi kuthini, ngisho ukuthi ku right. Bengangizwa kahle abantu basebenza ema library. Yeah. Angisho ukuthi but nje masikubheka ekutheni lo muntu okhiqizile, lo okhiqizile lento ekwenza ukuthi wena uthola umsebenzi. Akatholi lutho wena otholayo. Mhlawumbe ukuphendula umbuzo wakho mina ngokuyihlaziya kwami ngeyami ingqondo akuyakho sense ukuthi lo msebenzi omngaka obhaliwe lapha ya angiyena umbhalo wezincwadi, kodwa ngike ngithi mhlambe noma ngizobhala into emfishane ngikhathala yabo utype nje kabili kathathu. Manje umuntu obhala la ma page uyamqinga ongaka asuke egcwele library kwincwadi eyodwa. Yeah, ngibuka ukuthi usuke sebenzile, so ingakho ngithi mina ngokwami angikuboni kunobulungiswa. Bese ngibuya ngithi mhlawumbe ikhona indlela ke mhlambe kubabhali bezincwadi okufanele nabo, angithi zonke izinto eSouth Africa ziyalwela. Yeah, okufanele nabo mhlambe baze balwele isikhungo esithile noma umnyango othile ukuthi basebebhalile. Yeah, abahambise khona izinto zabo ukuthi hayi sengiyibhalile incwadi. Because because only angeke ngibafethu kube fair ukuthi mase ngiyibhalile incwadi seyize library, at least akunikwe mina umsebenzi ukuthi ngisebenze khona library. No, I
think e-library ukuthi ngoba sekukhona incwadi eningi ne Yeah. so uma kuthathwa wena kuzofika ukuthi ibona ukuthi bakufundele lokho bayazi manje kuzofanele ukuthi wena uhambe uyofunda so that you understand ukuhlukana kweincwadi noma ngathi wazi nje lo hlobo lwencwadi nolenzayo wazi kakhulu ngalo olunye awulwazi awunalo ulwazi kanti laba abanalo ulwazi kuzo zonke lezi incwadi lezi So mina I feel like bafundile bakufundele bama librarians. You go to school. uzokwazi ukuhlukana Uzokwazi ukuyidivide kahle yabo uyisave kahle all these things. even nami ngabe ngithi ngizofuna ama fiction lana ngizofuna you need to understand. But I think if you are right, you understand lezo zinto ukuthi fiction le biography le, you understand those things. Angas guys, it just doesn't make sense him. Lento nje It just doesn't make sense him. Akukho right. Hayi akukho right ukuthi umuntu abhale incwadi. Manje mawuyohamba uyofunda ufundela ukuba librarian. Uyoba librarian ngencwadi kababa. yakho Uyabona no yazi ukuthi mina ngicabanga ukuthi into engasiza kuleyo nto yini it's like abantu beyincwadi kube khona yabo njengabantu bomculo bayakwazi ukuthola kuSambro kobani naba kube khona ukuthi incwadi yami kuma library iyatholakala so akube khona imali engiyithola Some royalties or something which it doesn't happen engekho ke but ngaba ngcono uyazi ukuthi incwadi yami iyatholakala at least because uyazi uma ngabe noma makuthiwa even kwenziwe kube fair makuthiwa khona umuntu ongenile library wathatha incwadi yakho wayifunda you make money out of that. I-library iyakhokhela ama royalties ukhona umuntu ongenile wayiboleka incwadi yakho wahamba nayo for 7 days kuba khona ama royalties that you get just like music. Angicabanga vele lento yabantu ababhala incwadi ayinakiwe njengaleminye imikhakha njengoba esho ngqo kufanele nami ngike ngathi ngiyazama ukuyichaza ukuthi at least yilwani yabo ngizoba nobani Akube khona umbhikisho nokho umbhikisho ukuthi nathi sifuna la esizokwazi ukuthi sihambise imisebenzi khona i-library ke mayithatha sekungokwayo lokho sebeyoholelana laba bagadi. Yeah, I think iphuzela is very much better ngoba senze example ngo music when I do music bese ngiyawuthatha ngufaka etoro o iTunes so mangena umuntu la ku iTunes elalela leyo ngoma umnikazi wengoma uthola imali for that. So yini enzima ukuthi ama libraries okay ke kulungile ke angeke vele ke behambe usebenza bona ama library vele nami bese ngisho ngiyenzela ukuthi baningi okay bakhona ke abakufundele kodwa if someone picks up my book and read it angikhole phela nami manje kusho ukuthi manje bazoyifunda mahala nje ngoba isingene library mhlambe ofike e-library angithi ziyathathwa incwadi la ngiyengiboneka ukuthi uma uthatha incwadi kunemicikilisho nje ebhalwa phansi kuyabhalwa phela ukuthi izobuya nini mangakayiqeda ubuye uzoyivuselela sekubhalwa phansi ukuthi uthatha incwadi ethi ebhalwe usibani yabo so usibani bani useno 7 rand makuphela ke unyaka noma u6 months bese kubalwa labo 7 rand ukuthi o7 rand bakagxabhashi bangaka ugxabhasha nikezwe labo 7 rand. The thing ngaleyo nto ukuthi bazothi ayikho into ekhokha umuntu ozoboleka incwadi library uyafika nje athathe. Okay no laba ke base library iphuma phela la abasebenza library uhulumeni ayiphuma uhulumeni nayo lena akube nama-fees umuntu ofuna incwadi yabona kumele kube nama-fees awabe khona manje bengakakhokhelwa awuholela la abasebenzayo iphuma phi leyo baholelayo uma beholelwa umasipala laba base library base bethatha incwadi zabantu bayifaka kamasipala yabo nje sebeyifake kamasipala labantu abayibhalile ababe nendlela ukuthi umsebenzi wakho ukubo umasipala kumele kube nemali ayikhokhayo for wena ukuthi ube yabona angazi ukuthi iprocess yakho angazi process yakho nokusubmit incwadi e-library hamba kanjani
But if ngihambisa incwadi yami e-library beyithatha bethi kulungile siyayifaka la emashalofini ethu, I have to get paid something for that. Because sekunabantu abazoza la e-library bezofunda le ncwadi bengebeza. If incwadi yami bethi lapha e-library ayifundwa umuntu ke it's fine because khona nengoma ekhona ku iTunes na ku Spotify ezingalalelwa umuntu. Abatholi imali lawo bantu. That's fine. But make yathathwa. But incwadi yakho uthi uyafika uyayivula ithi kuyagxivizwa lapha. Utholi negxivizo ezo100. Isifundwa abantu abawu1000 incwadi yakho. But not getting a cent out of that. But khona abantu abasebenza library bayahola kusho ukuthi ikhona imali dedicated to ama library. Uhulumeni aka-add enyeke manje eyabanikazi bezincwadi ke manje. Ngoba basebenza ngenxa. Ngoba izibe khona nje libraries because yimini engalalanga. Yabona nje ubafo lo uthi ibhala incwadi inyaka wonke ibhala. So for that whole year for me ukuthi ngivele ngene library ngifunde mahala, that's not fair. Ngithola ulwazi. That's not fair. Exactly. Umsebenzi wakhe usebenzile. So there should be somehow uma ngabe ngithi mina lencwadi ngiyafuna ukuyifunda, ngene library ngiyithole ngiyifunde. There should be something ayitholayo out of that. That's what I'm saying. Kushuthi wena obhala incwadi uyafana nothisha. Ohlele ekhaya ngoba lo fika yazofunda kunolwazi. Alithola incwadi. So uthisha uyahola. Asisho ukuthi hola umholo kathisha. Ngenza isibonelo ukuthi kunjalo. Njobo issue. Injalo. Lento ngisho so baningi abantu asibazi abadumile abanye sakhula sifunda incwadi zabo. Mawuthi alandelela later on in life seyahlupheka. Akanalutho empilweni. Kodwa incwadi yakhe hambe library ikhona and yafundwa sterek and sifundwa iminyaka. Ezinye ayigcini ngisho ama-library sekoleni. fundwa ekoleni. Well, ekoleni they pay them. If incwadi yakho got picked up by a Department of Education, then you get paid for the copies. So they buy copies from you. So you get money from it. Okay. Mawusuveza leyo. Mhlamba ke yona ke indlela yokuthi kuholwe ngayo le. Yeah, but what if incwadi yakho doesn't get picked by a Department of Education? Okay, iphikwe umasipala library yakhe akamkhokhele for my copies naye njengo Department of Education. Exactly. Umasipala said, okay, incwadi yakho uzayidinga library yethu. Usayifaka, so here is your money. Yokuthi incwadi yakhe la. Lento yokubhala ngethi iart. Yeah. Ngifuna ukuthi what if umasipala ethi hayi siyakuveza kwa education ukuthi ukhona. Again manje problem sekutheni lento yokubhala guys ifana iumoya ngama ngachaze ufikelwa into ethile ukuthi ingathi ngabhala ngalesihloko. You understand? Sometimes the Department of Education unehloko zakhe athi sifuna abantu ababhala ngokuthi ohlobo oluthile lwendaba. Uthi yakhe incwadi ngempela ayikho lapho. Wena mhlawumbe ukhuluma nje ngendawo yangakini. Okungeke kufundwa. Yabo nje uba incwadi yakhuluma ngendawo kaHlathi. So manje uDepartment of Education uzoyiphika kuyofundwa ngendawo kaHlathi eMkhuze. I understand lezo zinto lezo angisho ngeke ayiphike but I'm just saying ukuthi unama criteria awasebenzisayo ukuthi sifuna incwadi eyinoveli or sifuna incwadi eyidrama or sifuna incwadi emidlalo ushashalazi. You understand? Kanti wena ngalowo nyaka ubhale umdlalo oyinoveli. Usulambileke. Nanokuthi ufunda incwadi eyodwa phela esikoleni. Incwadi eyodwa ifundwe 4 years 5 years. Ilo ifundiwe. Ifike nawe kade ufunda ugrade 8 ufike uyithola grade 12 ufundwa yona. Uyacabanga noma sihambisana sawufunda isikhathi Exactly. Zikhona ezinye incwadi ezinye esingazazi but waba nenhlanhla nje wabhala uMasambisane kwathiwa speaker le yakho for whatever reason. Inhlanhla yakhe. Laba ba 156 ke abanye. Kushuthi ama level la okuhola umuntu ophikwe education nomuntu incwadi yakhe ehleze library kufanele ingafani. No. Ayidla izinto ngisho. Education uthenga incwadi kuwe. Should buy copies. Ayidabona mase unencwadi magolide usuyayidayisa.
yakho ne uyakhona ukuthi mangithi ngiyayifuna uthi 200 ngiyeza 200 so uDepartment of Education uthi ke ngifuna lezo ncwadi zakho ngifuna izofundwa la ngifuna ama copies of 60,000 you understand usuyakhokha inhlanhla yakho ke kuwe kuya ngedili onayo nepublisher yakho because khona no publisher nani kodwa you getting something there because ube nenhlanhla ukuthi udepartment achoose yakhe hayi kodwa ngiyawuzwa umbuzo wakho ayabukho ubulungiswa ayabukho kuyathi nje bafethu abukho ubulungiswa kuyathi njenganani nje cha kungcono wethu yazi ukuthi sekungcono ngani wasekhona into efana no YouTube nobani bani sekuyindlela osebenza ngayo no but loko ubulungiswa senilungiswa abantu abangase even abase South Africa abanibonelele emsebenzini but fonina nendaweni kuyona ugovernment oyeni nje ikindaba yini YouTube without Facebook without what and see at least you have that platform enjalo imagine being a writer wes uyi-writer yesizulu funa esikhuluma iqiniso yesizulu ngcono lezi zesingisi engafunda na umuntu wase-America engayipick up online ayifunde wena ubhala ngesizulu abanye abantu abazi isizulu abafunda isizulu abazana ukuthi ifundwa kanjani incwadi online abazi nokufuna ushona mangabe ufuna incwadi nje online they don't know ukuthi uqala wenze njani most or majority abantu abafuna ukufunda that is why nababhali beincwadi manje bayithatha bayisemidlalweni because bathanda ukubuka kunokuthi bafunde abakuthandi nje ukufunda abantu kuthatha nje ibhuku impela nje uthi nansi incwadi engiyifundayo hayi bancane labo bantu yabo naye abantu bakithi hayi ekufundeni abekho hayi ngapha ekufundeni hayi yabona mawunencwadi wadayisa 100 incwadi esizulu udayisile fune ubonge ungcongcozo uhlaba imbuzi incwadi zezulu abaningi obacelile futhi uthi abayithe abangani bakho ifamily abasupportayo nakhona akayili kuyifunda uyithenga ngoba ungqobhala incwadi kaze simsupporteni simsupporteke uma kodwa akangeke ayifunde ngeke mongambuza ukuthi uchapter 4 lapha ubonile ukuthi ngikhuluma ngawe lapha akazi uzobuya lo chapter 4 ngoba sezulu ethiwa kuvela negama lakhe sasinawo kwenye launch lapha e-library were you there gasisi loya yes ngangikho I know a lot of people didn't read that book hayi ngapha ingakho phela kuthiwa uma ufuna ukusihlela umuntu omnyama imali boyifakela kunjani hayi eBhayibhelini umuntu wamana ayiphephethe ngayi ukuthi engayithola mangabe kushisa hey yabona sekuqatha ka 100 rand hayibo ayo lo umkhakha onzima lo bhala umkhakha onzima impela kufanele ngabe uyaholelwa kakhulu umkhakha onzima because mawuzobheka ivalue yawo yokuthi yabo ubafu ubhala incwadi ngomlando kaHlathi lo yamlando ngawuphinda uphela kodwa is he getting the value of umsebenzi wakhe awenzile yini because mas ubhale ngomlando wendawo kaHlathi so whoever in 100 years time to come ufuna ukwazi ukuthi la kwaHlathi thothi sekuhlala belungu bakwaHlathi usekuhlala abanye abantu kwaHlathi we've never been there but ufuna ukunderstand ukuthi le ndawo kaHlathi izikuthiwa kwaHlathi kwakwenze njani there's a book there nalaba abahlala khona kumanje kaHlathi basazodlula bonke yebo kube incwadi kodwa yindawo isizukulwane esasingekho kumbe kuyidayimani abazi ukuthi mhla ngibiwe idayimani kwakwenze njani thothi mhlambe sekunezisho because izinto izigameko ezenzakalayo ziyajika thothi in 100 years obe sesisho ukuthi hey ungazongigubha wena ngathi idayimani la kaHlathi exactly and kumuntu ongazi akazi ukuthi kwakwenza khona nje sithi esisho sithi angwakuyisela amalahle eDandi umuntu ongazi eDandi akazi ukuthi iDandi namalahle hlangana makhona umuntu othi ngizobhala umlando ngeDandi one day khona umuntu ozofunda lapha and understand ukuthi kuza kuthiwa angwabuyisela amalahle eDandi ngoba kwenza abuyela namalahle eDandi yawule abantu abaqhelile ngempela nomnambithi noNewcastle mawukhuluma ngale lisisho noma isakha
whatever Yeah. akazi ukuthi amalahle dandi amalahle dandi wakwenze njani kwenzakalani. So uyabona ukuthi umsebenzi omkhulu lokubhala ngohlathi Exactly. okufanele ngabe imkhakha ethile yezemlando iyayibonga lento yabo. It's very important. It's very important. It's history. And history determines ukuthi future izoba njani. Mangabe understand your history, you understand ukuthi future yakhe izoba njani. Mangabe wazi amadlozi akini. Amadlozi akini determines ukuthi ikusasa lakho lizoba njani. If you understand ukuthi koxabhasha inakho esikwenzayo, kwenziwa kanje kulandelwa kanje imithetho. Your future is bright because you understand history lane. So if there's someone obhala ngalezo zinge history and lo muntu asimthatha serious, asinendaba thina. Yabo? Akabhala afaka incwadi yakhe lapha library ahamba ayofa ehlupheka. Kodwa mawucula ikwaito ungasho lutho. Na unje minwana phezulu. Sure 100. You yeah, left, right and center. You are a star. Angisho ukuthi ku wrong, but I'm just saying sometimes izinto izinto mele ngazi evaluation asi-evaluation ngendlela efana. Nalo ekwaito ubalekile. Kodwa ukubaleka kwakhe angikuboni ukukhulu kunalo obhale ngomlando wendawo yaseMnambithi. Kahle kwayona ibook launch lebikhona ebithi mhlambe besivelile isihloko kwiposter ukuthi yini incwadi ithi umlando wakwahlathi. Yeah. I think abantu bakwahlathi bekufanele bagcwale la. Bekufanele kugcwale ihholo bezothenga especially abantu abangawazi umlando ngoba bakhona abahlala kahlathi beside abakahlathi abantu baseMnambithi. Yes, abantu baseMnambithi mele ngabagcwele ihholo to buy and find out ukuthi kahle kanjani ngoba ikhona research luyamfo ayenzi enkulu ngoba into yakahlathi ithi kwangibiwa idiamond. Yeah. So angeke uwenze u59 pages ukukhuluma ngembiwa. There is more. Actually the book is not even about that. Yabo? It's not even about umbiwa kwedala. Kukhona nakho because it's something eyenzeke kahlathi. Esanda kwenzeka manje futhi. Kuningi okunye okwenzekile before. Sekukhona nomlando wakahlathi. Kodwa ke ngoba singabantu abamnyama. Ibuyela back lento ezikhuluma ngeBhayibheli ukuthi abantu abazi ukubaleka kwezincwadi bayazi ukuthi umhlaba njengamanje ubuswa ngencwadi okuyiBhayibheli mase likhuluma iqiniso. Oh yeah. Yeah. So there were people ababona ukubaleka kwale ncwadi ekuthiwa iBhayibheli. Balithatha balenza lento eliyiyona right now. Yeah, ngiyazi ukuthi umfundisi manje uyaqala ukuthi so for ugadla. Yeah. But I'm saying there were people. Yeah. Ababona lo ncwadi yakho mfundisi yayinomoya kaNkulunkulu. This book is very special, but it's a book. And that book mangabe ngile ncwadi irana umhlaba. Lo ncwadi irana umhlaba right now. Incwadi siwurana umhlaba for hundreds and thousands of years. Ashiyo ukuthi nawo umoya ongcwele noma asisho kodwa nje sibheka ubuncwadi bayo. Ngifuna ukubheka ukubaleka kwencwadi nehistory because history lebhalwe lapha. Yeah. Kunezinto nento ebhalwe lapha ezisiphoqa ukuthi siphile ngendlela ethile manje zabhala 1000 years ago. Ngoba zibhalwe phi encwadini. Kunomlando wethu mina nani sobathathu osushabalele manje because abethu okhokho bebengakwazi ukubhala. Abanye bethu abazana ukuthi badabuka kuphi. Ugcina ngokwazi ukuthi yazi baba wakwamenshina indawo yakuphi ukuba zonke lezo zinto umuzi zabhalwa phansi. Singabe nyanzi. Bese ke labantu laba abalekile ababhala lezo zinto. Thina njengesizwe kube yibona sibathatha kancane ukudlula bonke abantu. Ezinye izizwe labo bantu oMateyu nobani those were very important people. And kubaye bethu abantu ukuze uzokwazi ukuthi uyakuphi yazi ukuthi uqhamuka but asazi ukuthi uqhamuka kuphi sazi la sikhona kuphela. Ingakho isizwe sethu vele sinje. Yeah.
ngoba bakhona belaphi bendabuko odokotela Yeah. oprofessor Yeah. akhona amakhehla futhi aziwayo ukuthi ayazi Aseyancipha kodwa. aseyancipha kodwa inkinga ukuthi akwenziwanga njengalaba aba-introduce iBhayibheli ngoba bona babazi laba aba-introduce iBhayibheli ukuthi naseminyakeni ewu-50 ezayo le ncwadi futhi kuyofanele ukuthi niphile ngayo. Yebo. Iyobe isekhona. That's one thing about incwadi. Incwadi ayigugi. Ngeke ukuthi incwadi ayisigugile incwadi sindala. Ashintsha ama-version nje. Ashintsha eyodwa. Athi singisi ngoba vele sebephile esilungwini manje. Bashintshile language. Ilezi iBhayibheli ethothi idala nje sulu. Yes, for ama-2K. For shangelingwe yama-2K because they bahamba nesikhathi angithi. Ezikhathi ishintsha, they also changing. They understand ukuthi the importance of le ncwadi le must stay relevant forever. Kodwa ke mhlambe kuzoba wrong ukusola ubayede. Oh. Yeah, mhlambe kuzoba wrong ukusola. Ungangezwelakhe. Ngicabanga ukuthi kule sikhuluma ngayo. Uyena onamandla ukuthi angayikhuluma izwakala. Ukuthi angayikhuluma izwakale eyokuthi isizukulwane esikhona sizodlula bese kuvele sisha esingazi ukuthi bekwenziwani phambilini. Yabo. So ngicabanga ukuthi ikhona na ilekhi ekhona kuye ukuthi yipi indlela engenziwa ukuthi ngoba siphila isizulu bese siphilwayo. Ngoba iqiniso lithi kukhona umuntu ongakwazi ukuhlaba imbuzi ongangami. Yeah. Hayi ngoba ethanda. Yabo. Nenkomo ukwethiwa kwayo ukuthi insonyama. Yeah, mokhipha insonyama uyikhipha kanje. Umuntu ongazi ukuthi insonyama ongangami. Senemadeleni nini? Noyithenga khona bayonhlukanisela lapha. Akwazi. Sekuthiwa ihlabeni inkomo zoyihambisa lapha bayoyiqoba. Bayoyiqoba, uyiqoba ihamba nethambo. Ihamba mhlambe nenyama ebomvu insonyama kuhlangane konke. Yabo. So zonke lezo zinto kufanele ngabe mhlambe kuneyikhungo zokufundisa. I get you. Kunento thina esathi mangabe sithola lento ekuthiwa freedom okwakumele siyilungise sangayilungisa. Yeah. Ukukhona amaphutha enzeka kubantu bakudala. Kwamaphutha abawenza bona ngoba baba abantu bakudala. Ngaleso sikhathi. Amaphutha ngaleso sikhathi. Kodwa ngibuye ngathi manje thina manje we actually repeating amaphutha that they did at that time. Yabo lento yokuthi history ingabhalwa phansi and all these things. Nathi sesina wonke ama means na i-laptop lapha ngwami. Umlando phela into eyenzeka manje. Yabo izinto ezenzeka manje. Kufanele kube khona oyibhalayo lezo zinto. So that in 100 years to come abantu bangaleso sikhathi bengwazi ukubuya bheka ukuthi insonyama yayikhishwa kanje. Ingqina wawuthi masu uhlubule kanje masu uhlinze kanje. You understand? Khona bezokwazi ukulandela step by step. Ungabe ukuthi uyahlinza lapho umfana uthatha inyongo uyixube nenyama wenze zonke izinto kubabe yonke into. Yabona njoba ngikhona. Ubaba akasekho umama akasekho. Angabikho umuntu ozomsola uma khona izinto engenzeki kahle ekhaya. Angazi. Kodwa yabona ukuba wawubhaleliwe. Kube there was a book. Yabona kube kunencwadi yakagxabhashe. Nansi incwadi yakagxabhashe ke. Yonke into yakagxabhashe siyenza kanje. Yabo. NjengeBhayibheli. Na mawumKristu. Nansi ke impilo kumele uyiphile. So mawumKristu ungakwenzi lokho. Kusho ukuthi uyaphuma ebuKristwini. Yebo gxabhashe ke manje. Masithi kwagxabhashe inkomo sihlaba ntambama maselishonile ilanga. Isho incwadi yakagxabhashe ngoba kwaku emlomo ublue mhlamba. Ngoba ukuthi nokuthi la ekhaya khona umunye umuzi ungqwa engixoxela ukuthi khona abangcwaba endlini. Kube nencwadi ukuthi indaba la ekhaya kungcwatshwa endlini. Ngoba sekukhona sebeliyekile lo siko lokungcwaba endlini. Ngeke ubasole futhi ngoba ba understand ukuthi kwakungcwatshelwa.
mhlawumbe nehistory sihambe futhi yashintsha ngoba yabo lethu ephaswa ngomlomo iyashintsha because mangabe umkhulu atshela ubaba nayo edo wakhe atshele mina nami ngizomase ngitshela indodana yami ngithi ukuthi phela ngithi bese ngimtshela injalo into engabhali igcine after izulwane ses20 ayisesiyo sidalo leyanto futhi ngoba ayisazwakali gcine sesenza nje kwasenza angithi ngesikhathi lokhu yehla idlulela kulo umsoco wayo uyalahleka umsoco ifika nje kowokugcina omunye esethi hayi angisayenzi lento ngisho importance ukuthi yokubhala ukuthi abantu ababhalayo we should take them serious more labantu ababhalayo sibathathe serious kakhulu kunalendlela esibathatha ngayo imagine nje ukuthi omkhulu wethu kuba babebhalile indaba yokukhuliswa kwamantombazane nabafana nokuyiphatha kwabo manje ngaba sinelezi inkinga ngaba sinazo le nkinga because babeyothi befika nalabo abafika abasifikela la besifundisa izinto zabo sithi thina sinencwadi yethu esiphila ngayo la ithi incwadi yethu ingane intombazane iyakhula izibe na 18 ikhuliswe yenziwe lokhuzana you understand kubaleke ngani lokho manje siyafunisela nje siyacinga and lokho silokhu sicinga kuzogcina kungasacingwa ugcina kuyekile ugcina ngasacingwa sekuyekile ngeke phela lokho ucinga into ungayitholi umuzi umuntu ethi hayi kwahamba ngayozwa kwathiwa ngenza ukuthi ngakweza kodwa kwenze kulutho usho ukuthi ukwenza wrong iproblem unalo yokuzwa kuwena yakazi nalendlela yokuzwa akuziwa kanjalo noma ingane ayikwazi ukuyokuzwa ingane mhlawumbe umuntu wesimame nje akayo mhlawumbe kwabhemu akuzwiwa mina ngazenzwa ngesinye isikhathi angisazi ukuthi ubani wayeyokuzwa kanjani kuthiwa kufanele kube khona into ezolungiswa ekhaya kanjani wathi kwakhuluma yabo kukhona labantu laba abahlolayo bese bekukhulumisa izinto kanjalo kube ngathi ukhuluma nomkhulu kanjani so wathi umkhulu mina kwami akekho umuntu osifazana olungisayo umsamo wami unganyelwa abafazi yabona kodwa manje ngiyofuna umfazi ngithakazelamela umsamo kodwa manje ukufica uanti lapha emsamo ekhuluma kweminye imizi ngempela kuthiwa nje umuntu wesimame akasondeli hayi ukuthi lento esishiwo manje opatriarchy nobani ezinye izinto kabafethu zinjalo ezinye izinto zinjalo nje akufuneki bese siyithatha kube ngathi khona ucindezelana ogoqa zinjalo nje sometimes izifune siyiaccept ukuthi zinjalo ngoba zikhona ezinye uthola ukuthi kuthiwe ayenziwa umuntu wesifaza wesilisa imagine besifazana abayenza ummese ngiyohlaba inkomo so all those things kungayihlazo ukuthi sifice usesibayini ubhizi nenkomo uhlinza nenkomo angiboni nedlozi lingayivuma leyo nto kule ndlela esiphila ngayo singagcina sesiyenza kuzogcina sekwenzeka yabo kugcina sekwenza so ileyo nje bengiyebe ngiyibuka guys ngithi ay into engiyibuke ngayo ngathi mina kulungu sesishaya isikhathi manje seliphelile ihora sikhuluma guys okay I wanted ukuthi ngizwe ukuthi nithini ngohambo lamangameli wethu to US mhlawumbe khona enakho ukuthatha amagabade la ukuphatha kanjani indlela ku right ubona kungicabanga omuhle ukuthi basukela bayele ku Trump and nje mawubheka indlela kwenzeka ngakhona kuzosiza yini angazi ngize ngikubone engumqondo omuhle ukuya mhlawumbe ukuthi angi-understand indlela mhlawumbe amazwi asebenza ngayo but mina ngibona ngathi kusahlazwana noma usiprovela ukuthi sabantu abangabaleki kangana emhlabeni ifuna ukuthi siyizwe eliphelele elingashudi siyizwe phela thina imphelele nje asixhunywe ndawo udingeka ukuthi upresident wethu ahamba ayochazela omunye upresident wakelinye izwe samsort of ukumguqela amchazela amncenga ukuthi hayi ukuthi le ndaba athi yenze you understand because uma ngabe yena uTrump ube interested ekwazi ngempela ukuthi yenzeka lento eshiwo unaye namba kaMaphosa baba kwilevel eyodwa uTrump noMaphosa ayikho omkhulu ngomunye opresident bamazwe bonke
yini esikhulula ulokhuzana ukuthi afona athi wendoda kuzokuthiwa ngibulala amabhunu lapho. You understand? Athi Ramaphosa ayakho amabhunu la bulawayo kunje. And then understand indlela elogic ayisebenzisa lapho. Engasakwenzanga ke lokho Trump angithi usho ukuthi akamhloniphi as a president. You understand? Akamhloniphi. Ebese lo ngahlonishwe as a president kusuke yena athi hayi ngifuna ukumchazela. Siyizwe nathi nabo bayizwe. Siyizwe. Ya iqiniso yabo Msuthu nawe ngqo. Ikuvezi lesilokhu sihloniza ikuvezi ukuthi izwe lethu linokusaba izwe la Trump. Siyizwe elingayimele ngoba lento bekhulunwa ngayo ukuthi kunamabhono awu 49 afikile le endawakhona alandwe uye walanda without talking to president wakho lahlukezwa khona ukuthi uyawalanda yena ngoba wona athi ayabulala cha akhulumi nobaba la ekhaya ingane la ekhaya zila ekhaya siyahlunyezwa thina ushingana akasho yena ukubaba la ekhaya we baba ingane zakho zizahlunyezwa lapho ikhona leyo ezubaba isintu ingane nje mayifika ithi hayi baba uyangihlukumeza wena ezubaba uthi ingane zivuyahlukumeza asisho ukuthi ngeke wenze lutho kodwa uqala kubaba uthi baba ingane zakho zivuyahlukumeza hayi ukuthi bese uthi wena yanihlukumeza baba wena hayi uzani phumani lapho uzani kimi. You don't do that. Hayi isilulazi improve nje izinto ukuthi singasho ukuthi siyizwe siyimele. Actually asizimele and indlela uyabona nje president wethu elaphayana mina ngosami mina ngifile nje ngahlambalazeka indlela belaphayana ubungathi kulandwe ingane la ekhaya eyonile izothethiswa amacala. It's not like sizokhuluma men to men as abantu abakhulu so nje kufanele ngoba umbuzo umuntu ovukayo ukuthi yena uTrump kanti akazi ukuthi eSouth Africa amabhunu abeketholakala kuthiwa ahlukumeze noma abantu abamnyama uyazi kodwa ugijima kaBaba Ramaphosa eyakhona ngazathi abantu abashonile abapheli abakaze bahlukunyezwa baze bafe amabhunu phela fana lokho lokukhombisa ukuthi izwe la Trump noTrump siyakhothamela siyilento ngesinto ekuthiwa siyinkotha ngqoko sezwe la Trump siyizinto nje awadlalela kuzo iloko nje mina ungivele wena ngqo kodwa ngimangele kodwa ngimangele ukuthi sihluleka nje ukuthi sithi upresident wethatha uyahlanya ikoloni ufuna ukuhamba yabo something president sometimes uzosho kanjalo athi nje makuthi ke nithi niyabulawa hambani mani lo babone niya kuyo ukuthi siyanibulala hambani kodwa sinodwa entshonalanga South Africa nabantu anginawo phela amafama akahambile awu49 akhona namaplaza nosuku wabona awu49 ja empty abasiyo nama-farmers laba abantu nje kodwa neplaza magolide wena oke wezwa kuthiwa hey umlungu walapha uhambile nabo abantu kuthiwa bangena khona nabo lokhu Trump fuze ngabe kumcacisele sonke lezo zinto lezo wonke umuntu onamafama uhleli eNingizimu Afrika u-right akentelwa ayekho umuntu oyifama ohambile laba ekuthiwa bayabulawa ke abantu nje laba abayishayekele impilo eSouth Africa because impilo iyashaya babona ukuthi mhlambe masingawela mhlambe ngangconywana which is an opportunity nawo ngewaliyeka amagolide mangashiwa nje impilo yakhe ayihlangana eSouth Africa bese kuba khona upresident athi uzani guys
mhlawumbe khona amathuba angavela ngapha hayi nami ngiyahamba futhi because impilo mayihlangani uyabona ukuthi amathuba maningi yani futhi uma sifika kanjalo ziningi izinto esizohlinzekwa ngazo thina sifike kanjalo yabo ngoba nabo njengoba kade befika le kune treatment abayitholile ehlukile kunale yabantu vele kade bekhona angithi yabona mangabe uzama impilo yakhe ngahlangana bese kuthiwa ayawuze ngapha eGoli Lotha eGoli futhi unama means ukuthi masula eGoli khona into zakho ezingahleleka akekho kulabantu aba49 abambili ayekho umuntu oshiya umsebenzi wakhe bafika nje sebenza wathi ngiyahamba wa resign akekho futhi ngoba kuyahlukunyezwa akekho hayi nje lento ka yezwe lethu yokuyalina bebaninganga abantu eSouth Africa neyinkinga esinazo why kusukunyelwe kakhulu nje abantu amabhunu wona wodwa kodwa nje kuthiwa kunamabhunu akula kuthiwa sinesihlangano ezibhunu nje thina Keep on mess. Akaze khulunywe lokho. Bofuze ngobese. Akaze khulunywe ngalabo abamnyama ke ababulawa yiwo. Abayikhulunywa leyo. Even ababe babulala even before 94. Because ilanje abakazi basho. Ayikhulumanga leyo nto leyo ukuthi yakhumbula nini unani bulala abantu. Lama video bewadlalela uRamaphosa akhona nama video amabhunu enza izinto ezimbi kabi abantu abamnyama akawadlalanga bona hayi udlala nje lawa omsholozi nomalema becula lemaqula kukhona nje elinye ibhunu elisanda ukuphakela abantu ingulube kuthiwani ngaleyo nto lababulala phakela ingulube ngapha imizimba yabo ikhona ivideo yakhona nakhona angayithola ayivezwe ushuthi akaze ayibona yasidelela khona umnikazi weplaza nje ngicabanga ukuthi ngapha kovelo noma kuPhethekwini obulala nje amantombazana awu3 owashayise ngemoto lezo zinto zenzeka njalo abantu abamnyama lezo zinto lezo nje futhi ekuWest manje ngoba sebesebenzela ama foreigners most of the time khona babulawa begqitwe nje uthule ungazi lutho because wase Mozambique wase Zambia akazi nasekhaya abekho wazi ukuthi ukuphi nje obela esamhlamba yazo seSouth Africa banabazi kuwe bavele bambulale nje bamthanda bamgqibe engadini noma bakhohle akekho into ozomfuna yabo so ziningi izinto abasazenza namanje sithatha ngendlela lula seyizwe lelula kodwa ungizwe kufuneka bemphathe ulela yazi kiwane mina anginayo into kabamalema ukuthi ungcono naye ngaya le phela the thing ngaye loyo kwi-opposition laba bafune ngathi bazohamba nabantu abashade nabo abahambisana mthathu bamalema bamalema umlotshwa wake manje umlotshwa bonke abantu babhibha yona 20 ngoba naku kunesikhundla sizeni baba let's go it's been nice guys subscribe lapho bafethu ni subscribe nibuke so wazi wenza imali yabona bona ngagcina senifana nababhali beincwadi